igama lami ngoSenzo ngakwaZondi but emculweni ngaziwa ngeLikanti encane. Ngilana ke namhlanje ngihamba no department ekwesekeni into eyenziwe department. And ke isizathu senza ukuthi ngijove mina ngoba ngikho ready for a third wave. So ingakho ngithathe i-vaccine. And okwesibili mina ngumuntu ofunda iBhayibheli. iBhayibhelini abantu abaphepha ngesikhathi sokubhubha kwaba abantu abangena emkhunjini. So ke bheke nawe ungasali ngaphandle. Ingakho bafethi namhlanje ngizogqugquzela wonke umuntu ukuthi uma ufuna ukuphepha bambisana nomnyango wezempilo ukuthi uthathe i-vaccine ngoba iyona yodwa isolution esinayo asinayo enye. Uma ubheka kwamanye amazwe besibuka ibhola i-stadium zigcwele and mawubuza isolution abenze ngayo ukuthatha yona i-vaccine le. So nala isolution iyi-1 ukuthatha i-vaccine kuphela. Ingakho nami ngihamba nomnyango wezempilo.